siphezulu kombhoshongo wensimbi. IRussia isifunda saseVladimir, idolobha naseSemenovskoye, iChurch of Our Lady. UBrick Bell Tower inezigaba ezintathu. Kusukela endaweni yesikhulumi esiphezulu seBell Tower ungabona kude kakhulu. Simi endaweni esanda kwakhiwa ngokhuni. Nathi izitezi zokhuni. Sizogwehla. Sehla ngezinyathelo ezintsha zokhuni. Sesifika ezingeni elilandelayo. Leli zinga nalo lenziwe ngamabhulangwe. Kwenziwe emuva nje. I-wood flooring ayihambalani nezimbobo zangaphandle. Ukugqagqana kufanele kube ngaphezulu. Emaphethelweni aphansi alezitini zezitini. Kodwa ukugqagqana kwenziwa endaweni engafanele. Ake siye ezingeni eliphansi. Nakulokhu sibona phansi ngokhuni. Ngezansi kunesitezi sokhuni, futhi phezulu kunophahla lwamapulangwe. Zombili izitezi zokhuni zenziwe kamuva nje. Alukho uphawu lwezitebhisi zezitini. Kungani umakhi akalama umshongo wensimbi ngaphandle kwezitebhisi? Futhi sibona phansi kuphela ngokhuni. Azikho izimpawu zokuthi bekukhona indawo ehlala izitini lapha. Ama-niches enziwe odongeni lwezitini. Ama-niches mankane kakhulu futhi awashoni. Ngeke kube khona ukuqiniswa okuthembekile kwemishayo. Asehle. Futhi eduze kwezitebhisi zokhuni. Izitebhisi eziphakeme kakhulu. Akulula ukwehla nokwenyuka ezitebhisini ezinjalo. Sehla ezulwini seza emhlabeni. Imishayo yokhuni ibekwe ngokugwegwile ngengeli. Ingabe lokhu kwakuhloswe ngempela ngesikhathi sokwakha? Umbhoshongo wensimbi unezitezi ezine zokhuni ezisanda kwakhiwa. Ngesikhathi esifanayo, hhayi uphahla olulodwa lwesitini. Zikho futhi izitebhisi ezihleliwe zokuya phezulu. Kungani bekungekho usilingi nezitebhisi phakathi kwaMTS embhoshongweni wensimbi waseRussia? Ingabe abakhi bamane bakhohlwa? Noma ingabe kwakuhloswe ngaleyo ndlela,